ngiphethe ufaka Khumalo la. Khona into asazonenzela yona lapha ku live. Sabe sikhona lapho adlale futhi. Nakho. Ngibathintela naye ingoma ebathunuka amanceba. Yebo. Awiyo mfaka Khumalo. Usazokhala ulive sayubuyisa kumaskandi. Hayi ufuna kubuye ndoda yabona ngalezi ayikhathi kwakumnandi phela nathi sasijabulela khona lokho kodwa lokho nje hayi bafowethu ningasibuyeli phansi aniqhubeke nje nani niphinde lokhu nibuka lapha nalapha sobe sikhona kube kumnandi kakhulu ngama million ayeza ngishayile njalo sengikhohliwe wayitshela kakhulu kodwa sekumnandi nje kumaskandi sesivele siyaphuhluze nje sinom kanjani kodwa siyaphuhluza ngokukahle ngoba basuka abantu bethande into enhle beyithandile bakwazi ukuthi baqhubeke lapha esingeni lapha abafuna khona ngakhuthala nkambi yami nakho mfowethu